Ngidlala ama-hit, ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala ama-hit, ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala ama-hit, mina ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala ama-hit, mina ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala ama-hit, ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala ama-hit, ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngiqhamba kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle odume kahle. Ngiqhamba kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle. Ngidlala ama-hit, mina ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngibuya eKanyekisana ngiyadlala ingoma ngimele South Africa yonke noma star. Ngibuya ePhilippines ngiyashaya ingoma ngimele South Africa yonke noma star. Ngibuya eWashington ngiyadlala ingoma ngimele South Africa yonke noma star. Ngibuya ePhilippines ngiyadlala ingoma ngimele South Africa yonke noma star. Noma lo mculo kunzima kuya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, kushawe donsa yo. Noma lo mculo kunzima kuya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, kushawe donsa yo. Noma lo mculo kunzima kuya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushawe donsa yo. Ngiqhamuka kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle. Ngiqhamuka kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle odume kahle. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngidlala ama-hit, ngidlala ama-hit, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo kade funa namakhaya yethi intalane kazobulala ngicela ubuye ekhaya. Ngiqhamuka kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle.